ngize ngulawule ngimemezele nabangakezwa ngisho ukugcwala umlomo ukuthi baphumelela abantu kungenxa yemfihlo labantu kungenxa kamahangula ohangula zonke izinto zenzeke 500 rand esigodlweni wena fona ubhukhela ukuzohlola wena fona ubhukhela ukuzolashwa wena fona ubhukhela ukuzokwenza ukuthi ngibonile imisebenzi kamahangula ngoba ukwazile ukuhangula insizwa phezulu kwendoda ekade ixakwa abantu bethi ithatha ngamathani nje iyawaflela ngamathani nje iyawaflela wena wakho uthatha lezi inombolo ahambe yosetshenzwa emakhehleni akuncwane into yakhiphakame njengobani abathi nguhlabe ngulawule ngikhulume ngamandla bawaphathisiwe kamahangula kanye nempihlo yomcebo Insipolo uNkulunkulu wamthwesa amandla Baba wamthwesa amandla Abagulayo nabahlupheki wona wesondela Enhla nasezantsi empumalanga nasentshonalanga kwabancane nabadala sanibonani cha ngibingelela ngekhwela labo umkhulu uNcwane namhlanje ngithunywa amakhehla alapha ya eThekwini aphinde befuthi khona eGoli athi ke angimuhlabe ngize ngulawule ngimemezele nabangakezwa ngisho ukugcwala umlomo ukuthi baphumelela abantu kungenxa yemfihlo yomcebo baphumelela abantu kungenxa kamahangula ohangula zonke izinto zenzeke enhla nasezantsi empumalanga nasentshonalanga komdala nomncane ngabe ugogo umkhulu umama ubaba umalume usisi ingane ngifisa ukudlulisa lo myalezo osukwini lanamhlanje South Africa akukho okungijabulisa njengokuthi ngelinye ilanga ukuyalela umuntu into bese kukubenefitisa okuthile ngokuyalela nje ungasebenzanga kakhulu ngizobonga kakhulu emakhehleni akoNcwane ngikusho angifihli futhi akunanazi ngiyakuveza gaqa lokhu kunemali engiqala ukuyithola njengoba kade kuphela uJanuary ekuthiwa ngizoyithola kuze kushaye uDisemba ngiyitholelani le mali senze ivideo namakhehla sikhuluma ngomahungula okungumahangula ohangula izinto zenzeke walapha komkhulu Ncwane sikhuluma ngento ka25,000 abayenzela abantu bese abantu bayakwazi ukuphila impilo eqhakazile isikakhulukazi kumuntu onento ayizamayo noma kumuntu osebenza ngendlela ethile wayichaza kumkhulu Ncwane lento yamahangula wathi cha kunento la ekhaya ebuke isabhodlelana enobuhlalo oyikhulumisa uyilengisile kanje wayiveza cishe niyayikhumbula sizoyenza indlela ukuthi nibuke there and there ukuthi ngikhuluma ngani mangikhuluma ngaleyo nto wasethi ke bonke abantu abayifunayo mabasondele kuye bezoyithola lento basuka abantu bafona bachazelwa uye kwanje kwaba khona bafinyelelayo khona wase kusuka ubaba walapha ya endaweni ebizwa ngokuthi ikuphi ise Witbank isempumalanga wathi lo baba usebenza ngamalahle etshenoncwane wathi yena ufaka amathani noma ama-truck ngawona wakhe kodwa per ton uno 5 rand abatholayo ngoba uyena no connection decent ndlela thila ngifuna ukukhuluma indaba zakhe ke ngokujulile kodwa ngiyafuna ukuthi ngikhulume into ethi njengamanje mina ngifakwe kwi-payroll yecompany yalo baba ngenyanga kunemali engiyitholayo engiyinikezwa because ngaveza uNcwane ngathi nangu umkhulu Ncwane osiza abantu ngomahangula so ngizokusho ke gaqa lokhu Mzansi Afrika sukumani niye emakhehleni akoNcwane nazi inombolo zivelile la niyazibona nani mhlambe ngelinye ilanga into enizophakama njengalo baba waseWitbank bese kuba ukuthi nawe mhlawumbe uyabuya uzakasiyaviva uzobonga ukuthi mfana ngithi ngicela ukukufaka ku payroll noma ngicela ukukuthengela ukuthi iyaqala kumina ukwenzeka lento for the first time and I'm happy because right now izinyanga ziyagxekwa ziyaxipwa left and right kukhulunywa izinto eziningi ngazo but mina I'm still proud for those traditional healers aba assist abantu ngeqiniso aba well organized
abenza sure ukuthi mabenzela umuntu into iyaphumelela. Ngizothi ke enhla nasezantsi omkhuluncwane basekhona bayasebenza bayazikhandla bathi kule game banikeza abantu imfihlo yomcebo ngemali engango 15,000 rand. Bathi kule game banikeza abantu umahangula owenza izinto zenzeke ngomali engango 25,000 rand. Wena okwakho ukuthi fanele uweye ubuka ukuthi amandla akho ahamba fikaphi, uphinde ubuka ukuthi ibhizinisi lakho lidinga istatus ka 15,000 noma lidinga istatus ka 25,000. Isikakhulu kakhulu bathi ngabe ubolekisa ngemali, isikakhulu kakhulu bathi ngabe une tavern, bathi wena ngabe unomasingcwabisane noma unebandla noma kunento yenzayo edinga ukuthi kusondele abantu ukuze kuthiwe ibhizinisi lakho liyadlondlobala. Bathi ke abasakuphathi lokho kweyikhundla usebenzela so and so ufuna ipromotion and so forth, izinto ezikhona lezo. Kodwa kakhulu bathi nguhlabe ngulawule ngikhulume ngamandla bawaphathisiwe kamahangula kanye nemfihlo yomcebo. Imfihlo yomcebo bathi 15,000 rand uzokuthola ukusizakala. Base bethi umahangula uzokwazi ukuthola ngo 25,000 rand. Kodwa wena ukuhlalela ukuthi thatha nazi inombolo, nazi inombolo. Yizo zonke lezi inombolo ekufanele uzifonele. Uthi mkhuluncwane angisafuna ukuzwa kutusa umapholoba, kodwa engikufunayo ngifuna ukuzwa ngawe. Wenzani umahangula? Into engiyifunayo ngifuna ukuzwa ngawe. Yenzani imfihlo yomcebo? Ifanelwe abantu abanjani? Mhlawumbe mawukule minyaka uyadeserve yini ukuyithola? Mhlawumbe mawukuthi wena lakhe ibhizinisi liselincane kakhulu uyadeserve yini ukuyithola? Ngithi ke mina kubantu abaqonde ukuthi ujealous uyabulala, umona uyalimaza, futhi umona wenza ukuthi abantu behlale bexokozela. Thina ke sidla ngomusa kaNkulunkulu ukuthi siyoyalela abantu behambe beyothola usizo bese bebuya bezobonga. Ikona okusehlelayo lokho. Namhlanje ngizoba itestimony lokuthi lento ngithe ngizothula nayo iziyenzeke. Ngifakwe kwi-payroll South Africa. Iqhawe ecompanyini lalo ngokuthi ngiliyalele kwamkhuluncwane lafika lathola mahongula within a short space, akaphelisha inyanga eyile emakhehleni. Izinto zakhe seyiphendulekile. Enhla nasezantsi khumbula ivideo kamahangula amakhehla ayenze kuJanuary. Lo baba waya kuJanuary. Wasebuya kumina wathi ngizokwenzela isimanga amapholoba nginikeze ukuthi nokuthi kwakho ngizokufaka kwi-payroll yecompany yami. Emva kwalokho bangithatha bangishutheka. Namhlanje ngithi kunedolana nje kunemadlana engiyitholayo through amakhehla koncwane. Qhubekani makhehla lapha abantu ngeqiniso nangothando. Nginezinto engingazibala ngizibalula ukuthi since ngaqala ukusebenza nani nikwazile ukuzenza ebantwini babuya bezobonga. Ngihlezi ngiyimenshina usuku nosuku. Namhlanje angifuni ukuba mude, angifuni ukuba mkhulu kakhulu, ngifuna ukuthi wena usebenzise lezi inombolo, ufonele amakhehla koncwane uthola ukusizakala. Amakhehla koncwane ayasebenzele eGoli, wenze iappointment bese kuba ukuthi akutshena ukuthi ngedate ukuthi ungakwazi ukufika. Ayasebenzela futhi naseDurban ungenza iappointment. Into efanele imqoka kuwena ukuthi uqonde ukuthi awafakelwe imali kophephe ezitolo futhi awumane ufaka imali nje. Amakhehla koncwane ayahlola ngo 500 rand ocingweni, ayahlola futhi ngo 500 rand esigodlweni. Wena fona ubhukhela ukuzohlola, wena fona ubhukhela ukuzolashwa, wena fona ubhukhela ukuzokwenziwa lento ofuna ukwenziwa yona. Bathi ke abantu abafuna izinto ezijulile kodwa engenamngozi futhi engalimaza indawo ekungafi umuntu abeze bezothatha imfihlo yomcebo ngo 15,000 rand. Ngale kwalokho amandla akho mayikuvumela ukuthi ungene on a certain level phatha u25,000 rand, maybe nawe you can come back and say mapholoba ngiyabonga wasazisa amadoda anjengamadoda enza ubudoda ezimpilweni zamanye amadoda. Bathi ngabe owesifazane ngabe owesilisa uzokuthola ukusizakala okuthinta imfihlo yomcebo, uzokuthola ukusizakala okuthinta imfihlo yomcebo. Ngiyakugcizelela lokho. Ngale kwalokho nyuka itebhisi khona nawe uzokwazi ukunikeza umapholoba into encane njengale nkunzi yaseWitbank. Ngiyabonga kakhulu mhlonishwa, uNkulunkulu akubusise. Ngiyazi ukuthi ukube bengingakudalula ukuthi ubani mhlambe ngiveze nomfanekiso wakho, baningi abantu abayothi awukade sasifesa kade sasicela usizo ukuthi bani kodwa namhlanje usenikeza umapholoba into. Kodwa ubuqhawe bakho nobuqiniso bakho nokwazi ukuthi usiyaviva TV1 uyadinga ukunongwa, uyadinga ukulekelelwa, wasukhetha ukuthi wena yakhe indlela yokubonga akuzobeka nyaka wonke ucela ukungifaka kwi-payroll, wasuyifaka futhi ngayibona ithi titi wadansa uPopeye wena wabona uAlimgube ethi kumane kukhale ukuthi qiqi injalo indaba South Africa enhla nasezantsi.
Makhehla koncwane ngiyabonga ngikubonile ukuphila kwenu ngibonile iqiniso lenu njalo umuntu mayifika kunini ethi uyanibonga bese nibuza ukuthi umbongileni uMapholoba ingakho namanje ngisasho ngithi abayothatha umahangula bayobonga namaqhawe abayothatha imfihlo yomcebo bayobonga namaqhawe okumehluko ngani nithi nithwalisi niyaphakamisa nithatha abantu babeke ezingeni elifanele ngabe bane tavern banamatekisi babolekisa ngemali bayagembula izinto zeni lezo kodwa kwamanje ngizogiya ngithi ngibonile imisebenzi kamahangula ngoba ukwazile ukuhangula insizwa phezulu kwendoda ekade ixakwa abantu bengafuni isebenze yasebenza ithi ithatha ngamathani nje iyawafuhlela ngamathani nje iyawafuhlela bese emva kwalokho ithola imali iholela noMapholoba bengenze lutho ngokubayalela nje asibonana kwivideo elandelayo wena okwakho ukuthatha lezi inombolo uhambe yosetshenzwa emakhehleni koncwane into yakhe iphakama idlondlobala hayi business lifu khona unengqondo bekhona omkhulu bebonga abantu wena ulokho hawu hey awazi ulokho ubakazi ubalithatha imali yosizwa